Labo abafuna ukubhebhethekisa ukungezwani ngeke baphumelele, kusho uMengameli uCyril Ramaphosa. Ijaji eliyinhloko uRaymond Zondo ugcobe ngokusemthethweni uMongameli oqokiwe uCyril Ramaphosa ezindlini zombuso ePitoli. Enkulumeni yakhe yokuvula ihlandla lakhe lesibili e-Union Buildings, uMengameli Cyril Ramaphosa ubegxile emaqenjini ezepolitiki abefuna ukuhlukanisa nokuphazamisa isizwe ngesikhathi sokhetho. Esanda kusayina isifungo sakhe ngoLwesithathu, uRamaphosa ungene enkundleni yezokuxhumana. Kufanele senqabe yonke imizamo yokusihlukanisa noma ukusiphazamisa, ukutshala ukungabaza noma ukusiphikisa. Labo abafuna ukuma endleleni yethu, nalabo abafuna ukubhebhethekisa ukungezwani ngeke baphumelele, ngoba abantu baseNingizimu Afrika bazimisele, usho kanje. Labo abafuna ukudicilela phansi izikhungo zethu bazohluleka, ngoba intando yeningi ihlala ezinhliziyweni zabantu bakithi futhi ayisoze yachithwa. Akukho okuzosiphazamisa ekukhonzeni abantu nasekuthuthukiseni izidingo zabo. Umyalezo kaRamaphosa ungase ubonakale ubhekise kulowo owayenguMengameli uJacob Zuma. I-MK Party eseyingabaze imiphumela yokhetho futhi ifaka ikhomishana yokhetho yaseNingizimu Afrika enkantolo. I-MK Party yayiyingxenye ye-ANC elahlekelwa amandla KwaZulu-Natal. I-ANC ithole amavoti angu-17% kuphela esifundazweni. Iphinde yahluleka ukugcina iningi layo eliphelele kuzwelonke. Iphoqelekile ukuthi isebenzisane namaqembu aphikisayo. I-ANC isisungule uhulumeni wobumbano kazwelonke. I-MK Party kanye ne-EFF abanqabile ukuyijoyina. Kuze kube manje, i-DA, i-IFP, i-PA kanye ne-Good Party bajoyine lesi sivumelwano namanye amaqembu akhombisa intshisekelo yokusijoyina. URamaphosa ufunge wagomela ukuthi uzosebenzisana nabamelene naye kwezombusazwe kuhulumeni ukuze bathole izixazululo ezinkingeni izwe elibhekene nazo. Uthe abantu baseNingizimu Afrika bebengananazi kumyalezo wabo kosopolitiki ngesikhathi sokhetho ukuthi babeke eceleni imibango yezepolitiki nemidlalo engapheli yokusolana. Baye bakhuluma ngesifiso sabo sokulondeka emzini yabo, emigwaqeni, emadolobheni abo, emizaneni yabo nasemapulazini abo. Abantu bafuna kuphele ukuntshontshwa kwezimali zomphakathi nokubanjwa kombuso. Ngaphezu kwakho konke, abantu baseNingizimu Afrika bagcizelele ukuthi abanasineke ngezingxabano zezombusazwe kanye nokugxekana okungapheli kosopolitiki namaqembu ezombusazwe. Wengeze ngokuthi abantu baseNingizimu Afrika bafuna osopolitiki babeke izidingo nezifiso zezakhamizi kuqala. Bafuna sisebenzisane ngenxa yezwe lethu. Namuhla ngimi phambi kwakho njengenceku yakho ezithobile ngithi sikuzwile, usho kanje. Eqhubekisela phambili uhulumeni wobumbano kuzwelonke, uRamaphosa uthe amaqembu ezepolitiki anxuswe ukuthi asebenze ngokubambisana ukuze kuthuthuke umsebenzi okhulayo, imisebenzi engcono, imiphakathi ephephile kanye nohulumeni osebenzela abantu bakhe. URamaphosa uphinde wanxusa amaqembu akwi-GNU ukuthi kumele avume ukudala amathuba emisebenzi. Kuzo zonke izinhlaka zepolitiki, amaqembu aphendule lolu cingo. Ngokuqonda ukuthi alikho iqembu elingabusa lodwa lishaye imithetho yodwa, lamaqembu avumelene ngokusebenzisana ukuze kusetshenzwe amakhono awo ukuze kuzuze izwe nenqubekela phambili yabantu balo. Ngokubambisana, banqume ukusungula uhulumeni wobumbano kuzwelonke ukuze baphishekele uhlelo olufanayo loshintsho oluyisisekelo noluhlala njalo. Ukwakhiwa kukahulumeni wobumbano lwesizwe yisikhathi esibaluleke kakhulu, kuyisiqalo senkathi entsha. Ukugcotshwa kwakhe bekuhanjelwe izinhloko zombuso eziyi-18 nezicukuthwane ezimbalwa ezwenikazi lonke. Njengoba ababe ngaphambi kwakhe bebhekile ngaphambi nje kokuba athule inkulumo yakhe, uRamaphosa ufunde isifungo sakhe sehhovisi ebesiphethwe yinhloko yamajaji uRaymond Zondo. Ngaphambi kwawo wonke umuntu ohlangene lapha futhi ekugcwaliseni ngokugcwele ukubizwa okuphezulu engikuthatha njengoMengameli weRiphabhulikhi yaseNingizimu Afrika, mina, Matamela Cyril Ramaphosa, ngiyafunga ukuthi ngizothembeka kwiRiphabhulikhi yaseNingizimu Afrika futhi ngizolalela, ngiqaphele, ngibahloniphe futhi sihloniphe futhi sigcine umthethosisekelo kanye nayo yonke eminye imithetho yeRiphabhulikhi.
futhi ngethembisa ngokukhulu ukuzithoba nangobuqotho ukuthi ngiyohlala ngiqhakambisa konke okuzoqhubekisela phambili iRiphabhulikhi futhi ngiphikisane nalokho okungase kuyilimaze, kuvikele futhi kugqugquzele amalungelo abo bonke abantu baseNingizimu Afrika. Ngenze imisebenzi yami ngamandla ami onke nangokwamakhono ami wonke, ngokwazi kwami futhi ikhono kanye neqiniso kulokho okushiwo unembeza wami. Ngizokwenza ubulungiswa kubo bonke futhi ngizinikele enhlalakahleni yeRiphabhulikhi nabo bonke abantu bayo. Ngakho ngisize Nkulunkulu, kuzibophezela uRamaphosa. Ngemuva kokusayina kwesithembiso sakhe, uZondo waphakamisa isandla sikaRamaphosa emumemezela njengomengameli wezwe. Bakwethu, umongameli okhethiwe ufungiswe ngendlela efanele, kusho uZondo. Ngemuva kwesikhashana uRamaphosa esayine isifungo sakhe, wange unkosikazi wakhe uTsepo Motsepe wamqabula kwaduma ihlombe yizinkumbi zabantu. Lezi zindaba ubuzifundela uNothi kaMapulana. Stay connected, stay informed.